Kosi Bobo Sise Lobo Naza Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni bokuphakama. Uthama okhulumayo embukweni ethembisa. Zikhonze ezinhle siphuma kuJuly ayibonga inkosi. Ngisukunyisa lensizwe ekhuluma indaba yokufa ukuthi kuyeza. Sithe silapha emzini wasebuhleni uNkulunkulu wakhipha izwi wathi siyaphuma siya kwaBheka bezayo. Sase siyahamba nje phansi. La emkhumbini esihamba kuwo siya kwaBheka bezayo. Kunenkosikazi yangakithi yakwa Mnguni kanele kwaMakhoba. Umyeni wayo washona kwaku 2003. Ithe mayisohambweni ibheke kwaBheka bezayo. Uma sekufika lapho baba owayekhumula khona eshintsha efaka umjivo omunye. Uma iqalaza iguqe ngaphesheya komgwaqo, uma iqalaza ngaphesheya komgwaqo, yayisibona umyeni wayo eguqile ngaphesheya komgwaqo. Washona ngo2003. Yabakaza lenkosikazi yangazi ukuthi kufanele yenze njani. Yafisa ukuya kuyena kwakuthi akulula ukuthi isuke njengamanje la ngoba bonke abantu baguqile. Naye uguqile ngale ngaphesheya iyambona uyeni phela baba kaSibanibani lo wena. Washaya isikhathi wathi baba kuphunywe kwaphunywa kwahamba. Uthe endleleni ngesikhathi iqhuthe kwakuhanjwa. Kuye kwenzeke ke sigcine sesihlangana nomama sihlangana namakhosazane ngasekho icontrol kahle. Uthe phakathi lapho mawusuqhamukela kwaKhasimbe. Uthe maye kwaKhasimbe ethi ushona phansi ngale uma ethi uvusa amehlo phambi kwakhe nanga umyeni wakhe uyambona. Uthi ngase ngizama ukusheshsha ngifuna ukuya kuyena. Ithi kodwa ngikwadlula abantu ababili abathathu basiphazamisa ngabe ngisambona. Uthi ngafika kwaBheka bezayo uthi angisekho sengiyathuthumela ngoba ngifisa ukumbuza ukuthi uhamba kanjani uhlezi kanjani. Uthi uthe masihleliwe kwaBheka bezayo. Awu mama ke bahlala kuleli side ngapha bese kwamakhosazana bese kuba obaba ngapha. Uthi ngithema ngihlezi ngapha ngithema ngibuke esayidini leli lo baba ithi ngase ngimbone umyeni wamehlezi lapha. Uthi ngesikhathi ngimbona yilesikhathi ihlatshelo lengoma ethi bamenyenziwe emathuneni baphumile sibabonile. Ithi nganothando uthi ngiyafisa ukuya kumyeni kodwa ngizokwenza njani?
Kwasekushaya umzuzu uthi ubani nobani akaye ethuneni lakubo ayobeka imbali achela amanzi. Ithi ngase ngisukuma uthi ngesikhathi ihlathela uthi ngambona esukume sina uthi ngase ngithi ngiyabona njengamanje ngiyamqonda ngqo. Uthi ngajampa esililini sethu uthi ngaya kuye uthema ngithi nje kuye uthi ngaqhwetshwa umuntu nje ngemumva uthi ngase ngithi ngibuka lo muntu wathi ngiyabuya kasekho. Uthi ngase ngiyahlubuka. Uthi ngahamba ngabuyela ebuhleni. Uthi sekubuyela emva ngibanga ngisahamba la ngenyawo ngoba ngase ngihlubukile. Ngavana ngangena emotweni ngahamba. Uthi ebusuku uthi emva komthandazo ka12 uthi wayesefika umyeni wakhe. Sawubona masibani. Uthi ngathi yebo. Uthi wathi njani ngathi ngiyaphila. Uthi wathi yini? Hlukunyezwe yini? Uthi ngani wena ngibalekelile bengifuna ukukhuluma nawe. Ithi hayi mina bengizokukhombisa ukuthi uShembe uma ethi bamenyeziwe emathuneni baphumile sibabonene ngomunye wabo ngiphumile ethuneni. Sikuleyo ndaba enjalo ukuthi sihamba noNkulunkulu onjalo. Okwazi ukuvusa umuntu ethunene lelo. Engathi uShembe nathi angasisiza. Lengubo esimbethe nangale kwethuna sifike siyimbathe. Singagcini ngokuyimbatha la kodwa siyimbathe nenhliziyo zethu futhi ifane nayo. Okukhulu kunakho konke